Nginibingelela-ke nginamukele ku-Radio One Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngihle nosisi la. Unenkinga kodwa-ke inkinga yakhe abanye bazoyithanda ngelinye isayidi. Abanye bazokhala ngelinye isayidi. Angikubingelele sisi ngamukele ku-Radio Stories. Kunjani bhuti? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Okay. Usisi usibhalelile ku-email. Wachaza udaba lakhe ukuthi yena waya kumelaphi wendabuko efuna ukuthi amnikeze into ukuthi amadoda anemali kubi wona nje abhekana naye noma mengabe nendoda indoda imkhiphele imali ingasabi ngoba kuyazwakala la ukuthi insizwa zongoqo azikhiphi imali hawo nathi nasiphoxa bafowethu kodwa ke nawe uma ufuna usibhalela ikhona email la usibhalele ube straight to the point ufake nenamba yakho before singena odabeni ngithi mina le video la sponsored by EasyBet. Create i-account yakho no EasyBet usebenzise i-promo code uLove50 uthola ama benefits ya EasyBet ama free voucher 150 bonus more recharge oqala 15% cashback uma ngabe ubhejile wadliwa ingena njalo ngoMonday kuningi and uyakwazi ukusebenzisa i-app yakhona ngaphandle kwedatha and ikhona i-early cash out uma usufuna ukubaleka udla amahlahla so kulula kakhulu bafethu ngamosha isikhathi siswami uthi waye enyangeni ufuna uthi inyanga ikunikeze umuthi ukuthi amadoda ayidedelele imali and uthola abantu aba-rich kusukaphi lokho? Okay bhuti wami, ngingaqala ngisho ukuthi konke engakwenza noma konke ebengikwenzile bekunesizathu. Okay. Kahle kahle ngikhule mina ngingekho umntwana oright ekhaya. I-background yami ibibad ibingekho right. Ngashonela uma bekuyena ngathi ube ngithwele kahle kahle because ubaba ngimazi. Okay. Naye ubelekelelwa ugogo ngempesheni na uma bengasebenzi. So ngahlala ke ngathula ngasibuka lesimo umsebenzi nama ngutholi matric wami ke ngangawuphasanga vele kahle. Okay. Kodwa ke bengizama lapha nalapha ukufuna umsebenzi ngawutholi. So ngathula ngahlala ngabuka umsebenzi angutholi sekhaya kuyabheda. Ayikho enye into engizoyenza. Nogaye bengijola naye bengasebenzi yabo bebambela nje lo ma-piece job athole lo mali encane yabo. Ngahlala ngathula ngayibuka lento nami ngathi ake ngisebenzise enginakho in order ukuthi ngikwazi ukuthi ekhaya kulale kudliwe nami ngikwazi ukufana namanye amantombazane. Ngahamba ke kunomama engengimdalula igama lakhe. Okay. Ngaya kena ngiyocela nje usizo ukuthi mhlambe kukhona yena anganginika khona ukuthi ngibukeke ngithandeke kubantu besilisa yabo umuntu mengibona angiphi imali yabo. Hayi ke naye avumele phezulu hayi mntanami kukhona nami engakunika khona. Hayi ke ngijabuleke nami phela ke yabona ukuthi hayi sekuzoba nomehluko. Aqale lo mama anginikeze izinto eziyimithana ukuthi ngifike ngiqume ngiphalaze nje ngikhuluma naye impela ngenze hayi naye impela ngibona umehluko yabo batholeke labo bantu. Shelo guy mhlawumbe uhamba ngemoto right uhamba uthi imoto right impilo nje ikhona kuyaphileka. Hayi ngibona ukuthi kuyenzeka ngiphindele ngimama hayi ma kuyenzeka ngicela uphinde unginike yabo. Nangempela uma futhi angahezithe futhi angangichazeli lutho yabo. Yabo hayi nayo impela ngithatha imithi. Mase sengiye kwesithathu afika ngitshela ukuthi lokho engizokusebenzisa ke lokho engizokunika khona ozokusebenzisa kuzoba nama consequences athile kodwa engeke ngikwazi ukukuchazela wona manje. Wena hamba uqhubeka usebenzisa kunezinto ozoyibona ongajwayele ukuyibona okokunye kube ngathi uyaphupha kanti into esiyenzeka. Okay. Yabo. Hayi ngingakunaki ke phela ngithi ngisajabulela ukuthi lento engiyifunayo iyasebenza iyenzeka. Hayi nangempela
Ngikhumbula kahle nje uGaye engangimtholile wayehamba nge-BM entswempu emanzi te. Hayibo nami ngiyibone ngiyinto yangempela. uGaye funani iPhone weave ama-weave iy'ngubo ey'bizayo. Mangiphumile ngiphume nayo utshwala ukubiza kubukwa mina yabo ngiyaphosta nakuma-status hayibo naye impela kubukwa mina. Baqala abantu bayakhuluma ukuthi bakuvuma. Uyayibona leyo nto. Ayanyuka ama-likes. Ngibona ukuthi hayi impilo hayi cha kuyenzeka. Kodwa into ebingixaka-ke imali ebengiphe uGaye le mali bingahlali biphelele ezandleni and akufiki kumina ukuthi ngenze into ezi-serious ekhaya njengoba yebo njengoba ngakade ngithi ngicabangela ukuthi ngiyolungisa ikhaya. Azenzeki lezi zinto ey'balulekile engifuneka ngabe ngiyazenza. Akucabangeki ukuthi kumele ngihambe ngiyofunda, akucabangeki ukuthi kumele ngenze ama-driver's license. Phela nje into yamanje manje futhi imali izophela manje kahle kahle ngingasho ukuthi imali ebengiyithola ibinkulu kodwa bengingaboni ukuthi ngiyenzani. Okay. Hayi kuhambe lo mama angitshela ukuthi imali oyitholayo kumele wenze sure ukuthi uyayiqeda ngosuku. Let's say mhlawumbe ngizothola uGaye nami bengize ngithuka hayibo 50,000 mina. Akufakele nje. Hayibo kanjani? And lo 50,000 angiboni nanokuthi uzophela ngabonanga nanokuthi ngikwenzeni. Yabo. Kwahamba ngitshela umama athi ayike le mali ozoyithola-ke sisi-ke kumele ingalali and kumele ingaficwa yenye. Okay. Hayibo ngixake ukuthi kanjani manje? 50,000 ngosuku. Yabo ufune ngiqede ngosuku. Akumele ingaficwa yenye. Yabo. Hayi. Ngixakeke. Kuqhubeke. Kuthe kuhambe la ngabona khona ukuthi le nto ayisahambi yodwa. Bese nginokuphupha izinto engingayiqondi kahle ngiphupha ngilalo. Okay. Nginokubona izinto engazuthi ngiyibona engazuthi ngiyaphupha nje sengiyayibona ngempela endlini. Yabo? Iy'lwane yes. Okay. Ngixake kodwa futhi mangiphupha ezini like umuntu wesilisa engilala angiphuphi ezisilwane ngimphupha ewumuntu. Yes. Mhlawumbe umuntu omaziyo nje. Kungathi umuntu ngathi i-ex yami mhlawumbe engangiyithanda mhlawumbe yindoda nje engiyitholile kuleyo ndawo ngayithanda futhi umhevo wakhona umnandi. Yemadoda. Nje ebaphuphweni. Hayi bandla awumnandi. Kodwa-ke into ebingwarisha nengenza ukuthi ngize ngisukume ngize ngibhalele like hayi ukuthi ngikwazi ukuthi ningisize. Mekade ngiphuphile leyo nto ngakusasa mhlawumbe ngizowubleeda nje u1 week. Okay. Ngikhumbula kahle la uthe lo mama wakutshela ukuthi kunento uzozibona ngamehlo okanye uzibona ngephupho. Kusho ukuthi kawase kuyizona lezi. Ngiyacabanga ukuthi kose kuyizona ngoba akangitshelanga iqiniso lonke liphelele ngiseza kuyena ngizofuna usizo ukuthi kahle lo muthi engikunika wona umuthi wesithwalo umuthi onezilwane. Mina ngithatha umuthi ngiyosebenzisa nje ngithi hayi umuthi nje ojwayelekile yabo. Hayi lento le igcina isingenile kumina sengibona sengiunderstand ukuthi okay shuthi kahle lento isebenza kanje yabo. Kuhambe ngizizwa ukuthi ngiyakhathala bhuti wami. Ubleeda lokho. Ubleeda ilezi izilwane ezingilalayo yabo. Kwahamba ngathola uGaye engangimthanda ngempela futhi naye engithanda insatho ukuthi wayesefuna ukuthi sakhe umndeni. Okay. Yabo. Esefuna abantwana, efuna ukuvela nasekhaya. Into ebuhlungu kunakho konke bengakwazi ukumnika abantwana. Kanjani bungamethi? Ha. Menenza ngayo indlela kodwa akumetheki. Ayikho indlela esingayizama ngabhuti wami. Into ebengidla kakhulu iqiniso mina bengilazi ingane yabantu bengazi ukuthi kwenzakalani. So ibiziso lena ukuthi yona enenkinga lapho vela inaba abantwana. Kanti why bungamethi wena vele? Bengimitha beyihlala kodwa beyiphuphuma. Oh okay. Indaba yezilwane lezi. Yebo. Umitha bengimitha mhlawumbe kube u2 weeks futhi ngizazi ukuthi ngimithi ngibambile ngize ngijabule. Kodwa ngochecka ubone kodwa futhi yebo phinde kuphuphuma. Ziyaphuphuma nje. So usuqina ususaba ngisho ukumitha ngoba you know usizophuphuma. Sizophuphuma vele. Manje uma ubuyela lo mama lo wakunikeza lento le
wazama noma wazi uzame? Ngeke ngazama ukuxoxisana naye, uyaphika uthi yena izinto ayebenginikeza zona umuthi nje ojwayelekile obuhambiselana nalento ebengithi ngifuna kube yiyona, lento engikhuluma ngayo mina yena akayazi. Okay, umuthi akakusize-ke ungasablame yena, just akusize ngoba umuntu wazi imithi. Uthini-ke lapho? Uvela lokho engitshela ukuthi uzozama uzonginika iwasho, vele anginike iwasho lezi anginika zona but ayikho into ebengisiza. Okay. So lekhaya ufuna sikusize sikutholele umlaphi wendabuko ozokwazi ukuthi akulekelele le nkinga obhekene nayo. Ngicela ubhuti wami. Ngicela. Shuthi isikhathi sonke ubungekho aware wena ukuthi uthwele noma wathwala. Yani ave kubuhlungu ukubona umuntu ekhala into kakhulukazi umuntu osifazana uma ekhala ngivele ngibaleke nje. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuwehlalile seswami. Ngabe ngcono mhlawumbe if wawazi ukuthi uyathwala manje nawe wawukuthi uyazama nje ukuthi uthandeke ebantwini kanti sekugcina usuthola abantu abafuna ukufakela izinto ezi-extra. Ngicela le video sivale la ngoba nxa ukuthi information engidinga ngitholile nabantu ababukayo ngiyafisa ukuthi bayi-avoid izinyanga noma abantu abazobanikeza izinto ezi-extraordinary ngoba egcina usuku mesifuna impumelelo ukuthi siphile sibe nenjabulo, hayi izinto ezosibamba manje asajabula kodwa impumelelo iyabonakala kodwa futhi at the same time ayisibenefit ngalutho. Usuyayithola imali kodwa futhi iyashabalala. Fanele agcina spend imali enkulu ngosuku ukuze ngakusasa methole enye, yabona ukuthi akusawona impilo emnandi le. Wonke umuntu uyafisa ukuba umama kakhulukazi abesifazane abanezingane zakhe kube mnandi kube nje gqoka kahle impela kodwa manje inkinga ziningi. Siswa mhlambe ke kumuntu wesifazane ongaba kwiposition efana nawe ungathini kuyena sesivale? Engakusho nje ukuthi sabantu besifazane mangase sifunde ukuthwalana nokubambisana. Yes. Nokungabukelani phansi nokungayikhukhumezi kungasiza kakhulu ngoba abanye abantu abaningi besifazane bazibona sebegcina be-under pressure ukuthi ukubona omunye umuntu wesifazane ophile impilo mhlambe abona ukuthi yona impilo engcono naye afisa ukuphila leyo mpilo. Yes. Ukubambisana nje sabantu besifazane singaya phambili kuhamba njalo. No, sabonga kakhulu. Ukubambisana kubaluleke kakhulu nami ngiyaphasisa lokho. Angisihlana uzayo lo part 1 sizobuya no part 2 sizomzamela umuntu ozokwazi usamsize. Nawe uma uyisem situation usobuya ne-feedback ukuthi usizakale kanjani, if esizakalile, if akasizakalanga futhi uzophinda sibuye sithi cha usisabheda nani mina khona abantu baziyo sicela bandla nisitshele nisazise noma wawo nawe uma lapha endabuko vela ukuze sikwazi ukusiza abantu ngendlela kuyona yona. Angithi nje see next time, stay blessed. Ay weshaya.